Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, igama uShilani Sibongo wakaKhumalo, umntwana kaNkulunkulu lo osindisiwe okholwayo ohlukene nezono. Sisendaweni yaseThekwini emathuneni, sizoqhuba wona umsebenzi wenkosi, sizotshela abantu nje ngoJesu onamandla, sizotshela abantu ngoJesu osindisayo, sizotshela abantu ngoJesu obuyayo ukuzolanda ibandla lakhe elingcwele. Sizokwenza lokho nje eThekwini egameni likaJesu. Sizobuza ukuthi uhlobo luni levangeli elishunyelwe emafulethini elenza abantu bangahlukani nesono, uhlobo luni leli levangeli elikhulunywa kule ndawo. Silethe uJesu nje phela, yona into esiyilethile kule ndawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngasilandela nje, sikhona ey'nkundleni zokuxhumana egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ungangena ku-YouTube ubheke kwi-page lemfihlo, ungene lapho uzosithola nje iy'ntshumayelo zethu zonke. Usizwe nje sikhuluma ivangeli elilodwa ukuthi uJesu uyamsiza umuntu, uJesu uyamhlukanisa umuntu nesono. Amen.